Ninjani bafethu, igama lami ngingazi ngalelami shuthi igama lami nguSihlo kaLuthuli. Bengiphosta ubhuti wami laphana mfethu eseshiyile, ubhuti lama mina una 20 years. Imbangela yokushona ushawe waze washona sukela ngo-10 baze bamdedela ngo-4 besemqashweni. Imbangela ukuthi beze bemthathe bemkhele laphana ingoba ukhe wahamba nabangani abengekho right, so batshontshela i-TV kwase kuthiwa ngeke ukuthi akabazi cause abantu ahamba nabo bekho right-ke, so bambopha-ke laphana bemshaya-ke kuthiwa akakhiphe, ngeke ukuthi akazi kwabangani bakhe ukuthi uba utshontsheleni. Bamshaye kwaze kwaba yileso sikhathi-ke u-5 ithi ifika la egcekeni-ke qedanga nje no-10 minutes nami bengibuka uyoshutha waseshiya-ke emhlabeni. Ufika nje futhi nakhona lapha ube lucky cause omunye umfana uthe endlini ebhuti wakhe kuleli kotishi leli wamthola lapha elele ephelelwa amandla, wamqukula lakhe emgwaqeni. Ngasemgwaqeni kwakhona omunye bamqukulayo-ke beza naye la ekhaya-ke chaza isitori ukuthi uthulala kephi elele kwayinto kanjalo. So ngithi ngimchazele futhi isitori cause ngipostile ngiyabona ama-message laphana fethu, and lento ibuhlungu fethu cause akekho umzali mhlampe othi mezala ingane efisela intombi mhlampe ethi uzala isigebengu. Wonke umzali usifisela futhi into ezinhle ukuthi kusasa ube yiphoyisa ube yilokhu. Kubuhlungu-ke kuthina cause besemncane yabo, sasemncane kakhulu i-opportunity yonke lumuntu bengenza okuningi nje ngempilo yakhe, but-ke awugcine seshiya-ke fethu ngezandla zabantu. And to found out ukuthi akuyena oyitshontshile i-TV kodwa kuthiwa abangani bakhe yabo, cause bamshaye uze washona. Uthe ufika nje la ekhaya uma uyitholile i-chance yokukhuluma naye kancane kodwa nje bekhulume umoya uphakathi cause ushilo ukuthi ushawe ubani kanjani, and futhi bamshaye nje waze baqeda fethu esho ukuthi akazi ukuthi ithathe ubani. So ngiseyangenze le video bafethu ngimchazele kubi kakhulu-ke ngihleli la eminyango iy'nkonzo lophakathi fethu. Ngibonge kakhulu futhi nekhansela la Ward 11 la eThembeni cause sibe nenkinga akakwazanga nokuya esibhedlela, fika ngananemoto yasemushwali size ikhansela fethu sakhona ukuthola amaphoyisa-ke lakhe amaphoyisa bene-body bag kwayimina fethu emqukulayo ubafo samfaka-ke evenini kwayibona samsela emushwali. And futhi nakhona bekade ngirequestile mhlampe more than 4 times kusiza ikhansela nje cause bekubhizi yabo, bebhizi besebenza kwezinye indawo futhi bedila ne-crime nama-ambulance bebhizi. Kuze nje ubafo sakwazi sukela nje ngo-5 ela ekhaya size sisakwazi nje kumsusa ngo-11 ya la sihamba khona imoto-ke singasekho. So ngithe angenze le video fethu ukuchazeleka wonke umuntu bengenayo idea cause bengiphose laphana ukuthi una 20 years ushiyile ngenxa ukuthi ushayiwe sukela ngo-10 kuya ku-5 bengazi imbangela ukuthi ushawelani. So into kanjalo ishayela ukuthi kuthiwa kulabantu ohamba nabo khona abatshontshe ngeke ukuthi akazi, so bafuna ukubatshela ngeke ukuthi akazwanga abangani bakho ukuthi batshontshe into ethize. So kwakanjalo vele kanjalo-ke fethu-ke mawukuthi umncane uhamba nabantu abangekho right, nawe uyabandakanya cause even sometimes uthi uyaganga even ungasagangile, but mawukuthi balahlekelwa abantu wena muntu oqala vele bumsolo noma wena nabangani bakho benze njani abantu esinazo inhliziyo ezifanayo bakushaya uze nje fethu ushone. So ngibonge bonke abangani bami fethu abafikile bakhona bagcwele la ngaphakathi. Ngibonga kwabathandazi fethu abasontana nomama fethu, ibona labakhona abahlabeli la phakathi. Ngibonga nakomakhelwane although bezikhona iy'nsolo fethu, lokho kungiprovelile okukhulu namuhla ukuthi umuntu sometimes not ukuthi uyamzonda, sometimes kuyenzeka uzonda umoya wakhe hayi ukuthi uzonda yena. So ngiprovelekile cause khona abanye ngibaboni njengomakhelwane fethu babe nama-complain ngebehavior yakhe ubhuti nabangani bakhe yabo, but ngibonga kakhulu ngisengidlulisele lokho. So kubi kakhulu cause mina fethu ngiyayizamela ngiyayishuthela. Uma wami ngisebenzela amandeni ibhalele 70 rand 50 rand. Inkinga esibhekene nayo manje zamhlanje samakhanda ukuthi sogcina sazi kanjani ukumngcwaba
cause uma ukuthi mhlawumbe akwenzeki asinayo i-option then ukuthi simhambise uhulumeni sothola umlotha wayo. So ngithe angiyenze le video futhi ukuchaza zonke into kanjalo.